Nkosi yasezulwini, namhlanje sinosuku lokuqala esivula ngalo unyaka njengebandla lamaNazaretha. Ngoba ubuNazaretha baqala ngo-1910. Kodwa indaba isuke ngomhla ka-9 March ngo-1910. Kamhla izwi lamazwi limemeza phezu kwey'ntaba zondi. Kekhipha ubhombela isitimela samampondo. Limema ukuthi abayohlangana entabeni eyingcwele eNatali. Yasuka lensizwa yomemo idabula izwe namazwe yehla njalo izofuna lentaba engayazi. Uma mhla ka-9 njengoba ngicaphula umhla ka-9 endaweni yaseNtwentweni lapha ePortchepston kwakunabomdabu waseNgilandi ababevakashe lapha eSouth Africa belapha eNatali behleli endaweni yasePortchepston eNtwentweni. Lo mndeni kwakumndeni wakwaCoin, isibongo sawo. Indlela oyiphilisa ngayo kumbe profession yawo wawuma-astronomers, abantu abahlola iziganyezi. Uma ebusuku uphuma wenza umsebenzi wawujwayele ubona iziganyezi, wathi mawuyibhopola phezulu inkanyezi wabona inkanyezi ehlukile kunazo zonke inkanyezi, ngisho ibanga lobude bayo behlile ingekho ezingeni lalapha inkanyezi zijwayele ukubonakala zikhona. Le nkanyezi yayinomsila umehluko wayo, yehlile iphansi ihamba ibheke ngaseThekwini, mawusuka ePortchepston ibheke eThekwini. Base beyilandela labo bamhlophe bagibele emotini base beyilandela le nkanyezi befuna ukuyibona ukuthi iyawuphelelaphi. Uma beyilandela bathi mabefika eMaiden Wharf lapho khona abalahlekelwa yiyo khona bangabe sayithola, base bengena emgaqweni usuka eThekwini obheke eNanda. Uma bekhuphuka njalo befika kaMsikatshani bafica bathola le nkanyezi la iwele khona, la afike yawela khona. Kwathi umzimba wayo wawela endaweni engaphesheya kuthi kabheka bezayo, umsila wawo usuwele emzini wasephakameni. Inkosi eyibusa ngaleso sikhathi, inkosi yamaqadi, inkosi uMqhawe, yakhipha inkomo ezimbili yazokhunga. Le ngilozi angayazi ukuthi yini ezokwenzeka kanti ngakusasa yilanga ekuzofika ngalo ubhombela esuka entabahazwe ezekithi lapha eNatali ezokhanda leli bandla. Amen. Amen. Njengoba kucakwa amatshe lapha phesha lebhekaza yila kumlando khona leli sonto. Uma ngithi namhlanje usuku lokuqala thina amaNazaretha sifana ukuthi inana ilapha izolo besihlukanisa khona unyaka. Namhlanje siqala usuku lokuqala enyakeni wethu omusha. Amen. Bangethwasa Nkosi ngibe musha enhlizweni nasemoyeni. Ngibafuza abangcwele. Uma singena la kulomhlangano kaMashi ilapho khona sizophendela ibhidwa khona la sakhiwa khona kusesingena enyakeni omusha. Asingangeni namabibi nemthwalo edlule kodwa singene sibe musha emoyeni. Amen. Uma bayibika indaba la ithunywe khona ukuthi uthunywe phezu kwentaba senhlakazi, bayikhuluma indaba abantu abayaziyo kuthiwa lapha kunezilwane umuntu mayekhona kuyibuyayo, ngisho inkomo eziyekhona zibuyi. Abanomzana bakhala ngaloko ukuthi kunezilwane lapha. Wayesecabanga okwanhliziyo emashumshumu kamayikisa ukuthi ngcono ngiphinde kithi zikhona intaba zondi lapha engafika khona ngikhonzele khona. Wayesephindele emuva wafika esitimeleni wagibela. Uma esegibela esitimeleni sathi masihamba isitimela, sathi masifika sibheke kaBhota, sama lapha isitimela singafiki khona estation kaBhota, kasekhuluma izwi ezulwini labuza lathi Shembe, uma kulesi sitimela ukusona isitimela sala ngikuthuma khona la sohlangana khona. Wathi mawungehlila kusholisi mawungehlila bazobhubha bonke laba bantu abalapha esitimeleni. Waqalaza ngapha qalaza ngapha wabotha into azoyenza wathatha ishumbu lakhe wehle emahlathini obumnyama, wehla phakathi kumahlathini obumnyama entabeni zakanyunguswa. Wayeseshona phansi nazo ehluphekelele livangeli esikulo. Yeke imbogo zakithi zithi isitimela sama lapho ngemthola khona. Zikhuluma ngendaba kaBhota entabeni zakithi.
Zikhonza izinhle zenkosi le ndaba esikuyo uma silesi sikhumbuzo esikuso namhlanje na esize kuso ukuthi uNkulunkulu akasenze ukuthi sizalwe kabusha kulobu ubuNazaretha sibe basha kubo lobu ubuNazaretha sikhohlwe izinto ezidlule ngoba ngeze sibuyisela ngalutho. Nalama gqube esinawo nenzondo engakayiye ekhaya mangabe ngakusho lokho ngeke phela sifike ngaba ngishumayeli lokho kuyiko ukuthi masizondana asiyi kubo kaShembe. Ingoma ka199 ithi abantwana bakaNkulunkulu bayathandana angeke baxabane. Manje masixabana ke singabakabani obonyazi angeke baze baxabane. Kodwa uma uxabana nomunye umuntu bokwazi ukuthi awukho esabelweni sezulu awulona ilunga laleli bandla ngoba amalunga leli bandla akaxabani kodwa amalunga leli bandla ayathandana ngoba kwasho umsunguli waleli bandla. Ayibonge inkosi. Inkosi busa maswazwile.